uthi into oseduzane wakho nqoba awudalelwanga ukunqotshwa kodwa udalele ukunqoba. Lithi iBhayibheli wayesethi nibuse. That's the dominion as God's offer, not as a position. Ngamanye amagama i-dominion siyinikwe njenge-position saphinde sayinikwa njengesipho. Sayinikwa njenge-position kodwa sabuye sayinikwa njengesipho. You see ke bazalwane kukhona into ehambe yafika emhlabeni ku chapter number 3. Uyabona ku chapter ehambe yafika emhlabeni kumuntu. Ngoba uma sesifika ku chapter number 3 ku Genesis sithola isiphambano sithenjiswa. Sithola isiphambano senza njani bazalwane? Sithenjiswa. Lithi iBhayibheli inyoka yafika ngoba when the devil come he messes with your mind. Utshela uSathane ukuthi uyisehluleki ngeke wenze lutho. Ushilo yini uNkulunkulu? Ushilo yini? Sonke isikhathi bazalwane testwa wena kodwa ukutestwa izwi likaNkulunkulu olinikezwe uNkulunkulu. Ngamanye amagama unqoba nesibusiso akuveli bazalwane ngenxa yanoma yini esihlangana nayo, kuvela ngenxa yezwi. uSathane wabona ukuthi angiphazamise izwi, then I will have my way. Fanele ngiphazamisise njengoba sila nje bazalwane. Enye izinto uSathane ayifuna ngizomandla. Enye izinto uSathane ayifuna ngamandla uthatha izwi empilweni yakho. Uma kuthiwa ungaphezulu kwabanqobi antshontshe lelo zwi. Uma kuthi ulibambe lingashoni antshontshe izwi elithi akosikhale esiloliweyo salungisela ubangcwele esiyophumelela. Uma betha kukho ukusindiswa usenyathela intuthwane abese ufuna ukutshontsha izwi lithi mina ngize ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. The devil wants to snatch the word away. But you know bazalwane, uma sifika isono khona izinto umuntu alahlekelwa yizo kwase kuvuleka iminyango ayengavulelwanga yona. Angiphinde futhi kukhona into uNkulunkulu umuntu alahlekelwa yiyo kwase kuvuleka iminyango ekade ingafanele ukuvulelwa yena. Into oqala uNkulunkulu mayisezi umuntu esonile wathi uNkulunkulu Adamu uphi na, ngoba kwase kunqamuke iconnection. Enye izinto esenza sigijime nemvuselelo sigijime nenkonzo zonke esihlelwayo yikuthi sizovuselela iconnection. Ngoba uma iconnection ingekho noma ungazama ini emhlabeni ngeke iphumelele. Oh yeah, ngiphinde futhi. Uma iconnection ingekho ungazama yonke into ihluleke. But one of the things bazalwane uma kuhluka kunqamuka iconnection kwenzeka izinto ezimangalisayo. Umuntu wacashela uNkulunkulu. Akusiyena uNkulunkulu owacashela umuntu, kodwa umuntu owacashela uNkulunkulu. So na uma sekunqamuke uba namahlono okuhlangana noNkulunkulu, uma sekunqamuke iconnection uba namahlono kungazathi kungaculwa ingoma ezingena uNkulunkulu, ushaya ihlombe udansa uzubuye phansi ibhlukwe lize liphume, ungabi nandaba uzohamba enqunu ngenxa yokuthi ufuna ukususa lesiyasikhala sokuhlangana noNkulunkulu, se connection with God. Umuntu umezama bazalwane ukhohlwa iconnection wenza noma yini ngoba ezama ukhohlwa iconnection yakhe noNkulunkulu.
omunye uzama ngotshwala ethi ufuna ukuyikhohlwa lento, kodwa umuzwe mayisedakiwe sephelile dakiwe umuzwe ethi lihle izulu ekhaya labangcwele lapho abangcwele bayokhula. Inkinga lento ye-connection noNkulunkulu ngoba noma isinqamukile ihlale yona ilangazelela ukubuyela la eyayikhona. Nqamuka i-connection, but uma nqamuka i-connection kwakhona izinto ey'ngenayo. Okokuqala umuntu kwangena ukufa, kwangena ini bazalwane? Ukufa ngaba kukho ukuba umuntu akazange anqamukelane noNkulunkulu, ngoba besincela ukuphila njengengane incela ukuphila kumawayi sengaphakathi nge-umbilical cord. Nathi wayona nge-umbilical cord yethu eyayimdonsa njalo ngokuphela kwelanga ehle, ngoba akusethini esifuna lento, kodwa yinto engaphakathi kithi efuna lento. Ushapapapasiya akorabashaya. Asikholwanga ngoba sifuna ukukholwa, kodwa sikholwe ngoba kwanyakaziswa into eyasibuyisela la esasikade sikhona nisekhona bazalwane. So kwangena ukufa, kwangena ukufa. Let me tell you this bazalwane, ukuthi uma umuntu esedaliwe engazathi kwakhona itulo eliculwa zingelosi, eliculwa zingelosi. Uma ufunda uPsalm chapter number 144 uverse number 3, lithi iBhayibheli khona wabo ehlabelela uDavide uthi uyini kanti umuntu ukuba umnake kangaka. Hayi nisekhona bazalwane. But when you come down to chapter number 8, kuyo lencwadi uverse number, I think it's verse number 4 to 6, yona iyadlula abesithi uyini umuntu ukuba umnake naye, iyini indodana yomuntu ukuba uyilandele kangaka na. Abesethi ngenxa yokuthi wamenza waba mncanyana kunezingelosi, wamgqokisa ilokhuzi inkazimulo nokunqoba. Ngamanye amagama izinto lezi esasigqokiswe zona. Hey kodwa bazalwane, kwathi ngithi bafowethu ake sibuyele lapho esasuswa khona, ake sibuyele lapho esasuswa khona. Uma ufunda incwadi kaMahebheru uchapter number 2, yena useyaqhubeka uthi kodwa noma lo muntu wabekwa ngaphansana kwengelosi wamqhelisa ngodumo nenkazimulo, uthi kodwa lento asiyibona sola ukuthi ngimdalile umuntu. Awucabange nje bazalwane, uNkulunkulu umnini mandla wonke okhuluma izinto zenzeke. Umethi ngiyazisola yini eyenzeka. Oh God, oh God, oh God. Can I preach as I feel bazalwane? iBhayibheli ke liveza ukuthi saya ngokuya bazalwane, saya ngokuya singena odakeni lobishi, sangena sabaleka sabakude. Kodwa uma sesikude sizwa bazalwane ulokhuza uMoses. uMoses ngesikhathi abantu befa bebulawa izinto, lithi iBhayibheli waya kuNkulunkulu wathi uNkulunkulu ukhalelani Moses, ukhalelani Moses. Can we move? Can we move? Ukhalelani kodwa Moses, yini oyikhalelayo? Wathi uNkulunkulu wena yakha ilokhuza inyoka yethusi bese uyibeka phezulu ukuthi noma ngabe ubani olunyiwe noma ngabe unasiphi isimo kodwa mayikuwabheka kuyo uyasinda.
ngubani sekhona lithi ke iBhayibheli uma esekhuluma lithi ngakuba uNkulunkulu uma indodana yomuntu siphakamisa yena izwe uyakulidonsa ulidonsa noma limthuka ulidonsa noma engasalifuni ulidonsa ulandela into yakhe eyaqhamuka ulandela into yakhe ulandela into yakhe awusiyena wakho awusiyena wesono awusiyena owezinto ayifike kulo mhlaba kodwa wena ungowakhe. You belong to him. You belong to him. You belong to him. But you know bazalwane la sesikude singena uNkulunkulu singena themba iBhayibheli lithi wamletha uJesu umefika uJesu bazalwane. There are a couple of things that are so much powerful. uJesu bazalwane kulama vangeli awu4 mhlambe noma nalelesi 5 kulaba sebefunde kakhulu. You see ma usafunde kancane usaphethe lamavangeli awu4 kuphela kodwa khona nelesine. But you know angingabuki kanje bazalwane nangibuka kanje kwenze njani manje na uma kulamavangeli aphethe ivangeli liphethe izinto eziwu4 ezingasoze zashintsha. Number 1 liba ivangeli liphethe ukuthi uJesu wazalwa intombi. uJesu wazalwa lisekhona bazalwane. uJesu wenza njani kodwa bakholwa wazalwa. Uyabona wazalwa intombi according to the prophecy encwadini kaGenesis chapter number 3 verse number 15 ukuthi inzalo yowesifazane iyawukhoboza ikhanda lenyoka. uJesu wavela njengokwesethembiso esikuGenesis 3 verse 15. Yeah, uJesu enye izinto uzokhoboza ikhanda lalenyoka eyinkinga kuwe nesekhona bazalwane. Angendaba yothi phela lemvuselelo zonke inyokana ezifake empilweni yakho zizokhonjozwa ngoba yini into esizoyiphakamisa sizophakamisa yena lewo owazalwa intombi engayazi indoda. Jesus was born. Ifuna umtshelo oseduzane kwakho ukuthi akavelanga akabanga bazalwane intombi ayihokelanga imbali. Intombi yayisethempelini ithandaza ithi sathandaza kwehla ingelosi phezulu ezulwini yathi wena you are highly favored. Yayisithi uzozala awutshalo ukuthi kwathi uzozala kwathi uMary uzozala. Angisho ukuthi khomba lo uthi uzozala no ngisho ukuthi kwathi uMary uzokwenza njani bazalwane. Can I preach as I feel? Ngizwe sengathi ngathola abathile nje abangangisiza kuloko kushumayela. Kwathi uzozala indodana baya kuyiqamba igama layo ukuthi uJesu ngoba uye ayosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. One thing that you get there ukuthi noma bengasindiswanga belahlekile but they are still his. Basengabakhe bangabakhe bekude ungabahleki njengoba nawe wawunjalo. Kodwa nisekhona bazalwane akekho umuntu okufanele aphakame sonke sikho esiyikho shandele bobosaya naba sikho ngenxa yomusa.
without the grace of God, we wouldn't be where we are. Ngabasisho ukuthi sisindisiwe kodwa ngumusa ngenxa ukuthi uJesu Kristu wazalwa. But number 2, uJesu Kristu bazalwane wafa. uJesu wenza njani bazalwane? Wafa. Abesethi wafela bonke ukuze abaphilayo bengabe besasiphilela bona kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka. Asiphilele lona isonto, asiphileli yena umfundisi, asiphileli wona ama-movement, kodwa asiphilela yena owasifelayo. Glory to Jesus. But more than anything, akagcinanga ekufeni, akagcinanga 6 feet underground ethuneni. Uvukile. Athi wabonwa ababili ababehamba bevela mawuse behambe bekhuluma. Lithi iBhayibheli wasondela kubo efuna ukubuzwa ukuthi bathini. Wayesethi anazi yini ukuthi izwi lithi umsindisi uJesu uzofa avuke. Because Jesus rose from the dead. Anandaba amadimoni athini kodwa uJesu akaphelelanga ethuneni. Hallelujah. Ushapada dazi lipradoza yatapa kupapasi yatapa. Hallelujah. Libradazi katapa. Jesus. Oh Jesu uvukile. Ivukile inkosi yamakhosi. Bathi oh Petro nathi simbonile. Oh Maria bathi nathi simbonile. About 12 bathi nathi simbonile. Ngoba ivukile. Wakhuluma ingelosi madoda bazalwane. Omama bethunene bephethe amafutha. Enye izinto ezenza nginyanya amafutha ngoba agcoba idumba amafutha. Nisekhona abazalwane bebheke ethuneni beyogcoba izidumbu. Kuthe masibesabheke khona yasukuma ingelosi yathi nimfunelani ophilayo kwabafileyo na. Ngoba njengoba wayeshilo uvukile, hambani otshela abafundi ukuthi ivukile inkosi. Jesus. Ivukile inkosi. But the last, in fact, the last but one, akagcinanga ngokuvuka bazalwane kodwa wanyuka. The force of gravity yaphelelwa amandla ayo. Phela bazalwane, i-force of gravity inzima kabi. Yonke into ephoswa phezulu ibuya phansi. Nisekhona bazalwane, yonke into ephoswa kuphi phezulu ibuya phansi. Kodwa wathi umesenyuka yathi ithi i-force of gravity yathi force of heaven, not with this one. Hayi ke kulona lona wacross the-horizon wayofika ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Alithi iBhayibheli uyabanxusela. We have a great intercessor, Jesus Christ. Hallelujah. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Bonke abalandelwayo nabakhonzwayo bafa kodwa bavukanga. Kodwa inkosi yamakhosi madoda bazalwane uJesu undlu likaNkulunkulu owayekhona nokhona owanqoba ukufa, wanqoba ithuna, wanqoba umkhathi. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. But the same Jesus who was born, the same Jesus who died, the same Jesus who was buried, the same Jesus who rose from the dead, the same Jesus who was ascended, is that same Jesus who is coming back. Uyabuya. Hallelujah. Hallelujah. Ubuya kwakhe kuhlukene igaba eziwu2. Uma uNkulunkulu engiphumusa ngiyongena kulezo zinto kusasa. Ukubuya kwakhe kuhlukene igaba eziwu2. Isigaba sokuqala yila khona azovela khona emkhathini. Lithi iBhayibheli onke amathuna amumetha abangcwele abafa bekuKristu bayovuka kuqala. Bese lithi thina esizobe sisekhona sobe sesihlithwa, we shall be caught up Oh, Jesus. to be with him. Jesus. Yeah, boy. Siyochitha 7 years with him. Lapha phezulu emkhathini. Kodwa Nkosi uNkulunkulu angiphi ithuba ngeke ngikhulume ngalezo zinto. Kusasa thandazani bantwana benkosi. 7 years up in the sky. Uma bazalwane uJesu esefikile, at the moment ulinde izwi from the Almighty God ukuthi ayisungabalandi. Ngiyacabanga kasahleli ngakwesokunene. Usemile. Athi Nkosi ngibalande na. Athi bheka nobani ongakasindiswa. uNkulunkulu athi bheka nobani osabanjwe ngamandla omnyama. Bheka nobani osabanjwe isono. Oh, Jesus. Bheka nobani osabanjwe inzondo. Oh, hallelujah. Into ayenzayo, my bishop, it's like uyasukuma acabanga ukuthi uNkulunkulu uhamba abuye athi hlala phansi kukhona abangakasindiswa ahlale ngakwesokunene kuthi mase kwenzeka izinto aphinda asukume aphinda athi uNkulunkulu awuhlale phansi for a time being. But Lord Jesus kwabiza ukuthi adlule esiphambanweni. In closing, kwabiza ukuthi adlule esiphambanweni. Uma uJesu ezobanjwa, I wish ngabe iBhayibheli liyafundeka, ngabe ngiyafundisa, ngoba ngabe ngiyafunda ngiyakhotha, kodwa manje angizelanga ukuzokhotha namhlanje, ngizolanda umphefumulo. Namhlanje nabazalwane somele imiphefumulo. You see, mhla uJesu lufika lolo suku chapter number 19, so you find out ukuthi iBhayibheli lithi uJesu wayehleli nabafundi bakhe. Uma esahleli nabafundi bakhe lithi iBhayibheli bedla. Uyabona ke uma bedla isidlo babelala kanjena ngo right. No babelala ngo right, ngo left. Uma belele ngo left kuthi othandwa kakhulu abeke ikhanda lakhe esifubeni. Osibonelandela abeke esifubeni salona. Kulandelane kanjalo right round the table. Kanti ngapha kukhona uJohn ebeke ikhanda esifubeni. Kanti ngapha kukhona uPeter ebeke ikhanda ekhanda. Bese kuthi efront yakhe kukhona uJuda esefront ebhekene noJesu kanje. Washo lamazwi uJesu kuJuda wathi, Juda kwenza masinyane. Ivesi elinzima ke lelo. Ivesi elinzima kakhulu lelo elithi okwenza akwenze masinyane kani kodwa nikhona abazalwane. Ivesi elinzima kabi ngoba kuthiwa kwaba khona mntakadlaba kwaba khona omunye owathi exakekile efuna ukuzibulala.
efuna uzibulala esephethe intambo efuna ukuyosihenga wathi ake ngivula iBhayibheli one more time uyazi lento yonkatho alivula kwalithi gqi ukuze amehlo ahlalela ivesi azohlala kulo uzobe ecabanga ukuthi uNkulunkulu uyamphendula kanti amehlo akazovela ahlale kuleli vesi elithi okwenza akwenze masinyane akasabona ukuthi kwakhulunywa noJuda kwangakhulunywa naye kwavela wathi ngiyabonga baba wanyuka nentambo yakhe wayosihela vese nzima kabi lithi iBhayibheli uJuda uJesu waliqwilisa isinkwa wamnikeza naqala lithi iBhayibheli wathi kuba alwamkele ucezu lithi iBhayibheli wadla wasukuma lithi iBhayibheli waphuma bese lithi iBhayibheli kwasekuhlweli in other words waphuma la kungasafanele engathi ngathola amandla okushumayela lelo vesi ngoba wena osusindisiwe sekuhlwile bafowethu. Oh Jesus. Abahlabelela sebelokhu besho bethi sekuntambama seliya kushona ungabusaphuma hlala noma sezikunetha asikunetha uhleli ukuze kunethe ngisho umthandazo wakho ongathi usaphendulwa uhlale Jesus. hlale kuye asakha isonto manje sesakha ibandla lika Jesu sesihlanganisa abahambayo manje sesihlanganisa abahambayo. But let me tell you this, uma ulokuqhubeka kwenzeka zonke izinto bamthatha bamqhokisa bamhlubula bamshaya bamenza yonke into ku verse number 28 lithi kuthe uma uJesu sebona ukuthi konke sekuphelelisiwe into yami Oh Jesus. lithi iBhayibheli wathi ebona ukuthi kuphelelisiwe wamemeza kakhulu Jesus. wathi ngomile. Oh Jesus. Abanye bathi wayomela imphefumulo angikho lapho abanye bathi wayomele ukubona uNkulunkulu angikho lapho abanye bathi wayomele ukubona intando yakhe nalapho futhi angitholakalanga. Jesus. Kodwa that was medical wayesevuze igazi nefluid kwaphela emzimbeni wathi masevuzile umzimba wawusuyaqina uthi mawunyakazisa kushayisana amathambo what an excruciating pain kwakukuthi udinga into ezothi ukunyakazisa ukuze akwazi ukuphinda abamba umzimba awudonse. Hallelujah. He lost so many water. He lost so many blood in such a way that dehydration was on a higher level. Lithi iBhayibheli bagijimisa uvinika. Bagijimisa uvinika. Uyabona ke ukuba bagijimisa iwayini lalizoyidambisa inhlungu. Kodwa bagijimisa uvinika ngoba uvinika uyashisa wathi mayewuthatha washisa uvinika wamnikeza amandla one more time okudonsa umzimba phezulu esiphambanweni ukuze akhiphe izwi elalizokhipha bonke emandleni obumnyama wathi kufenziwe. What am I losing, guys? What I'm losing too much blood. But there is
a word that I need to utter. Wathi noma ngalahlekelwa igazi noma ngalahlekelwa ngamanzi kodwa kusekhona igama elizobakhipha bonke emgodini wokufa emandleni kaSathane awuzokubenza baphile phezu kwamandla obumnyama. What my it is accomplished. Lithi iBhayibheli sadabuka isihenqo sethempeli. Oh, hallelujah. 4 things ezenzeka mayisho lelizwe. Number 1, kwadabuka isihenqo esasihlukanisa indawo engcwele nendawo engcwele. Wonke umuntu wayengakaze angene endaweni engcwele. Umpriest wayengena kube kanye ngonyaka engenela bonke. Now uma ethi kufeziwe sadabuka lesi isihenqo kwathi abakwazi ukufika endaweni engcwele babona nezinto ezisendaweni engcwele. Yini eyayisendaweni engcwele? Bekukhona umphongolo wesivumelwano. Amanye amagama umethu uJesu hayi kodwa nikhona bazalwane ethi kufeziwe usinikeza indlela ebuyela into the ark of the covenant. Hallelujah. Bazalwane noma singasayanga kaIsrael noma singasayanga entweni zomthetho kodwa umphongolo ubuyile naphezu kwethu impilo. Number 2, laphana phakathi emphongolweni kwakukhona imana le abathi kuNkulunkulu lesi siyanengwa ilesi sinko. Wathi uNkulunkulu, I want them to remember ukuthi they want rejected me. Ngoba ayikho into ebhlungu njengokuribhela. Ngisho kahle ke lento le ngoba akekho umfundisi la ongakaza wabona ama rebels. Amanye sahlezi nawo arebhele ngaphakathi. Ngiyakhuluma nje. Jesus. Arebhele ngaphakathi. Jesus. Ekhona ngaphakathi. Kuthi kubhekwa le wona bebhekele. Ukhulunyiswe uyabona khona bazona bayingozi kabi. Ukuthi ukhuluma usepulpit ebe yena ekhuluma nawe ethi izwa lento le ayikho. Ama rebels ahlala ngandawonye sonkweni. Jesus. Bobanaka labantu abahlala bengandawonye sonke isikhathi. Ukuthi uma ushumayela babuye bahlebelana. Uyabona ama rebels. Shenge ama rebels uthulidedele izwe balithathe balimumathe. Bafuna lize li approve leader yama rebels ukuthi ayi beqinisile ke la bese beyagwinya ke bonke. Yo. Noma ngakhuluma yethu ungahlali eduze kwabantu abakhulumayo uzophuma unomjovo wama rebels. Oh, Jesus. Asivale futhi ngoba ama rebels imvamisa wona uthi kuhlelwa inkonzo ethile wona begijimela la ungahlelwa ngayo. I've been in the Lord for too long. Sengikwazi ukubona ama rebels akho. Bishop ngwabona ama rebels akho ngena. Ukuthi ubani useduze kwakho kodwa uyirebel.
omunye wazi wangimema wathi ngicela uzoshumayela enkonzweni yami ngoba ekhona into engayizwa kahle uzofika uwabone wena ngathi ha sengibizelwa ama rebels la mina ngibizelwa imphefumulo hayi ama rebels iBhayibheli liveza ukuthi lapha kwakukhona isinkwa esasiveza i-first level of rebels ngoba i-first level of rebels ukhuluma kabi ngeprovision. That's the first level of rebels. First level. Kube khona abantu abazohamba bekhuluma kabi kanti sengama rebels. But the highest level ila khona elithi iBhayibheli wathi uMoses esalida kwakhona oKhora noDothani bathi ngabe uMoses ubizwe yedwa ingadi ubizwe yedwa ingadi uMoses udla yedwa niyalazi lelo sulela udla yedwa lo baba udla yedwa ngoba ayisekho into ebhekwe kakhulu sekubhekwe ukuthi udlane udla wedwa udla nobani. That's the highest level of rebels. Kodwa ngiyaphi lapha kuthiwa bathi mabeza beza against uMoses wehla uNkulunkulu wafika wavula umhlabathi bangcwatshwa bephila. Because the second level of rebels, they are very dangerous. Labo bantu bafanele ukufa ngoba akusabuyeki la sebefike khona. Mhlamba ningizwa kahle. Uyabona usathane thina sona kuNkulunkulu kodwa waphinde wasithumelela uJesu ngoba besikise kuyi-first level of rebels. Kodwa la usathane wayesehlele wathatha ingelosi zikaNkulunkulu wayolwa noNkulunkulu. That is chapter number 1. Wayolwa lithi iBhayibheli wabanjwa waphoswa kwathi kuwe mhlaba. Because God does not forgive the highest level of rebels. Khona manje ungazicabanga ukuthi kodwa ubani akasindiswa ngane ehlakaniphe kangaka kanti usefike kwenye level. Khona soze sihambe la bengasindiswanga futhi babuye bayoba njalo bayoba ngama rebels. Ebengimthanda ubaba usikhale sashumayela but manje mayisekhuluma ngama rebels lo baba mthandi kahle. But this is something that I want to take you to. Dabuka isiheko sathi masidabuka hey kwasho ukuthi sekukhona iaccess ngoba ukudabuka kwesiheko kwakusho iaccess to the places that we were denied ukuthi sifike kuzo. Amanye amagama kusekho indawo ongafanele ongeke wafika kuyo mawufuna ukufika kuyo. Hallelujah. Nisekhona bazalwa ungazalwa emndenini ongenalutho kodwa indlela eya kuyiplant nesibusiso ivulekile. Hallelujah. Ukuba hayi kodwa nisekhona bazalwane. There is an access. Noma ngaba usiya umfundisi noma ngaba awukho kwikomiti kodwa usune access into the presence of the Almighty God. Uzwakala uhlela phungana uzwakala ukuthi rapophosa kapha rapayata ngenxa yokuthi uvalelwe ihlalo kodwa une-access into the presence. Lento eyikhundla angimtshele nje ngimtshele lento eyikhundla abanye bakulezi ikhundla bakuzo ngenxa
ngenxa yemali akho umuntu noma ngabe unikela kangakanani engeke ngikwazi ukumhlalisa phansi. Let's sit down. Ayingenzi ukuthi ngishintshe iqiniso into yokuthi yini onginika yona. Kuluma kahle khona abaningi akudala nginabo la. Hayi mase ngijikile. Ngijika kungakholwa umuntu. Mase ngijikile. Ngiyahlala phansi ngoma omuhle. Ngothando. Hlala phansi ngane yami. Ake kulunge lapha. Anginalo ibhenchi lokubeka abanqunyiwe kodwa khona unganquma sihamba. Phakamisa izandla mntanami ukhonze kodwa ungaqali uye lapha phambili. Jesus. Ngoba enye yama signs ukubuya kaJesu lithi iBhayibheli manibona amanyala nencithakalo ime lapha. Access into the presence of God. But number two, enye izinto ezenzeka kwaba mnyama emhlabeni. Kwathi makuba mnyama kwangazathi kukhona into ethi backwards in order to go forward. Wasibuyisela lapha ya uNkulunkulu ethi let there be light. Number three, enye izinto ezenzeka iBhayibheli lithi amadwala ahekezeka. Yini indaba amadwala? Amadwala amele zonke ezinye izinkolo. Zonke ezinye izinkolo uma kuhlatshwa idwala laphakade lihlatshwa ohlangothini onke amanye amadwala abheka phansi athi asikafinyeleli lapho. Ngoba munye umlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu umuntu uKristu Jesu. But the last and not the least, okugcina okwenzeka lithi iBhayibheli kwabonakala amathuna abangcwele evuleka. Babonakala benyuka bengena umzini ongcwele. Umethi kufeziwe babonakala bengena emzini ongcwele. Bathi abafundayo kungalelo langa angithi niyazi encwadini kaLuke chapter number 16 ukuthi iHades kanye neParadise kwakuhlalelene kungomakhelwane. Sengazathi ngalelo langa yasuka iHades ngapha yaphoswa phansi lanyuka iParadise. Babonakala bangcwele bengena emzini ongcwele. Hallelujah. Okwase kuyisayini yokuthi uma ukholwa uye awusekufa usiyophila kuze kube phakade. Let me tell you this, bazalwane. Jesus is the only way, is the only truth, is the only life. Abanye bangashiwo ukuthi bayindlela kodwa baqualify ukuthi bathiwe bayiqiniso. Abaqualify futhi ukuthiwa bakuphila ngoba nabo bayafa kubekwe abaye. Bese besinika ifilosofi yabo bathi hayi umoya wakho uphumile wangena kulo. Let me tell you this. As we close, let us all stand. Let us all stand. Let us all stand. Let me tell you, Jesus, mighty kufeziwe.
wayesho ukuthi akusekho kunye okufanele ukubheke sekuuye yedwa sekuuye yedwa hayi ungayihlabela nje imbuzi nenkomo mawuthanda uyidlela inyama ngoba vele idliwa uwe. Oh, Jesus. Kodwa leyo nto ayisenamandla. Kukhona inkosi yamakhosi. Wathi mayisevuka kwabafileyo, wathi ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngakho nina hambani. It's Jesus whom we preach. It's Jesus that saves. It's Jesus that heals. Jesus delivers. Uye kuphela. Wavuswa kwabafileyo. Nyakaza umhlaba kwanyakaza amadwala vuleka senqo sethempeli. I-religion ayisasebenzi. Ayikho ingubo okuthiwa ingcwele. Ngiphinde futhi mawungwangifica ngiqoka ukhololo nengubo i-uniform yezinto ezithile ye-office enkulu kodwa akho mngcwele lapha kuphela. Ubungcwele ubuthola ngokufika kuJesu yena yedwa. Asivala amehlo siyathandaza. Alikho igama Eli nani la sakho la ukhona. Thandaza kanye nawe. Thandaza kanye nawe. uNkulunkulu akubusise dadewethu ngesibona isandla sakho. uNkulunkulu akubusise ngesibona isandla, ngesibona isandla, ngesibona isandla. Come on, come on, come on. This is Jesus. Wafikela ukusindisa nokufuna okulahlekileyo. Siphakamise kakhulu ungabisasehlisa, siphakamise kakhulu ungabisasehlisa. Inkosi yamakhosi thina sibona isandla kodwa uJesu ubona inhliziyo. Siphakamise kakhulu isandla sakho sithandaze kanye nawe. Aw kodwa oh Jesus Christ. Cela nini niphakamise izandla zenu. Bekufanele ngabe yimi engiza kini. Kodwa ngenxa ukuthi nibaningi kunami ngicela nize nisizohlangana kanye la in the holy of holies. Cela nigijime nese ngaphambili nene niphakamise izandla zenu. Something is happening, something is happening. Khona iminyango evulekayo, khona iminyango evalekayo ngegama lika Jesu. Cela nize ngaphambili nene niphakamise izandla zenu. Just move, just come, just come, just come, just come, just come. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, hallelujah. I don't know ngizwa amaculo amadala ufisa kwami
Phakamise izandla zenu. Zicela uBishop Mthembu to come. Hallelujah and pray. Cela niphakamise izandla zenu. Ingceku zenkosi sizobabeka izandla. For there is something big that is happening in their lives. Nobody can comprehend what God is doing in their lives. Sibhala amehlo ethu sawuthandaza njengamanje impilo zenu ziyashintshwa. This is the moment engena ngayo nithole access into the holy of holies. Akusho lutho ukuthi ngubani ukuthi wenzeni, but njengamanje unikeza access yokungeniswa kulezi zinto ezibalwayo la ngaphambili. Oh, ngiyakubongela. Just close your eyes and raise your hands. My brother, just raise your hands. Yes. Shola amazwi emva kwami sibakhaphe sonke bazalwane. Sinkosi Jesu. Isho kakhulu inkosi Jesu. Nkosi Jesu. Namhlanje ngiyazinikela ngempilo yami. Nkosi Jesu. Ngena kimi. Ngiyakholwa nguwe. Ngisindise. Kusuka manje Nkosi. Hamba nami. Ngigcine. Nginika amandla amasha. Nkosi ngiyabonga. Sengisindisiwe. Babona amandla sekunika udumo Nkosi. Ngalezi zimpilo ntwana bakho namhlanje Nkosi engcwele basinikela kuwe Thixo phila phakade. Nkosi baphenduka, Nkosi bashiya izwe, Nkosi bashiya impilo endala, baphuma embusweni wokufa bangena embusweni wokuphila. Baba siyabonga kakhulu udumo lwakho nobukhosi bungobakho. Bagcine Nkosi Jesu balonde, Nkosi uhambe nabo, ubabiyele ubasingathe Nkosi namandla onke, ubanikeza amandla amasha nokuphila okusha. May your spirit bawona amandla onke, umoya wakho ungene kubo, uphile nabo. uJesu Kristu aphile kubo imihlango kuphila kwabo in the name of Jesus Christ. Thank you Lord, we give you the praise and the glory. Amen. Amen. Shaya izandla zakho. Oh, hallelujah. Shaya izandla zakho. Siyabonga. Hallelujah. uNkulunkulu wethu ongcwele.